see the sky on fire. With you, we move, we fall. Mama, why namhla shushu wangifonela namhla? Hayi Justin nje bengikukhumbule nje bengifuna kushawa umoya because of like ekhaya nje. Hawu mama nje ngithanda ukukhuluma kakhulu nje nalokho kushawa umoya. Mama nawe shushu wangifonela. Ye wendoda hey lokho mfana wenzani yini into oyenzayo ndoda awulethela nayo thina sikufundise mfana ukuthi wenziwa kanjani Kuni situnani insizwa isikoko weka fanya wasa yo lo sim Sukuma pana sikubonise siyomali. Sukuma pana. Shaba lo. Uyakhaya. Uzokhathele awukhathalo. So mfana. Awuke. Hey, kangashadi. Anungubani? Hayi ukwansizwa ngithi. Kwansizwa ngithi hayi. Sebenzekile ke wanamhlanje. Wakuphi wena mfana? Ngasimali wasilunde manje. Angiyajabula ukwazi sizwa kithi. Mina ke phela umqoqi ngakwazi indaba ezi uma khonayo ukuthi emahlabathini hayi ngiyajabula ukwazi sizwa ukuthi kube kanjalo wayenza into yakho Kodwa khona nje eyodwa nje amaphupho akho nje athini ufuna ukuba yini ufuna like ukuba like kanjani Mina ngifuna ukuba indoda honest. Ngifuna ukusebenza ngibe yipilot. Nginakekela umndeni. Okay ngoba nje mina angifuni umfana ongazazi sengigcina sengifake ingcindezi ngifake inkinga nento awareness like ukusiza abantu yabo into enjalo like ngifuna ukwakha nje indlu yami nomndeni wami ngibe nemoto zami ngibe nento zami ngizazi ukuthi ngubani njengoba nami ngizazi ukuthi ngubani abana to be net ngisiza abantu njengoba nami bangisiza into enjalo so sengiyahamba Sonwanga Oh mama, sweet in my love, oh yeah. How come and jumping in the minang lalangeta? Oh sweet my love, Ekaya bayo chabula my backbone.
ngabe le nsizwa lesha kanje intombi. Hey, kanti khona insizwa esaphilayo. Sabona. Hey, ayimnandi. Sithanda sami. My one and only. Sidlam lomkhuhlane. Phila kodwa mamas. Iyaphela njani? Babuka ngathi ukhona. Ni-right. Indaba. Vele ngijabulela khona. Hayi, nami ngiyajabula ukuthi asho sami. Manje wayihleli la. Hayi ngihleli lana ngoba ningafuni ukuphazamisa lapha. Ngiyakubona ukuthi ushaya induku. Hayi nje insizwa ungayazi yabo. Angiyayazi ayafika lapha. Hayi iyafika efuna sidlala ayisadlala. Khona iyancenga yena ayazi. Yakuhlula. Awukho umuntu uyafika. Sokhumbulekini soshaya nenduku ayisokhumbulekini. Khumbule kodwa phela ngoba sengihambile ukuthi khona Hayi, labantu ngathi ngiyaqala ukubabona lana. Hayi labo farm girl no farm boy ithandana lezi. Oh, bathi abantu bayahlangana into abayihlangana. Sangibona. ngiyakubona. Ubuyaphi kwelanga lishisa kanje? Ngiyobheka ama-price. Ama-price akhe lo mfana. Yeah boy. Sure. Alright. Yeah, nami yaphiya ne? Yeah. Ufuna kuthathe? Shit. Iyangithanda ingane yakho manje. Iyaphapha nje lo. Iyangithanda shit. Iyangithanda. Shuthi nogazi ngiyithanda. Hayi shuthi. Hayi sithanda sami. Ngikubona intambama. Cela ube online. Hayi ngakunenkinga. Shibhila. Ubabakhe. Yo, babakhe ayubuyazi usemakhaya. Ya nangishiya nje ingane ngikhulisele yena nje njengobona ngaka. Akushiyi kwani. Ya so Fela ukuthi akana baba nje ubaba mama kuye. Ya ikhulile aya Uyena. So manje wena kini kwenzakalani ngawe sithini ngempilo yakho mfethu? Ayazisho lutho mina yami impilo mfethu ayikhiphi next. Yabona manje ekhaya ngilana nje ehlathini. Ubaba wangixoshe ukuthi ufake i-step mother. Hawu kwamampela. Uma wakho kuthena ukuphi? Noma bakho axoshe i-step mother sakho. Awumaso lokho angishiya nje. Kuwo bona lo nyaka ngoba October. Oh askis. Hayi into zempilo. Ngiyabuza. Kuyenzeka. Manje thina ama-brain akho si. Hayi lutho nje soyihlalela endlini ya. Impethivi. Ayithi. Nomele ngibone ukuthi ngiphuma kanjani ngidlalile. Angeza yazi ngizokwenza ukudla lokhonsela kungamuntu endlini lapho siyahle nje sithi. Iswapho ngathi lezi inhliziyo imbi. Hayi lutho shemazi silathi kanjani ekhaya. Hey isipayile unjani isipayile? Hambani uvela ngapha? Angibuya la ngasemzini.
Ngithi ngikubekile labathi usabhiza isikole. Hayi manje umthando wakhe yazi ukuningi ifoni yakayitholi. Yo, loyo, hayi kukhona ezinye nje umuntu yazi these days uzivalele nje kakhulu sibasimini. Hayi-ke sengizongibona. Manje isipari sakhe ne? Ya. Akangiyiso ntwana naye mangifuna uzongithola lapha. Ya vele ngithi ngizakukhona indaba engifuna ukukutshela yona. Mama skite angidla ngapha ngiphendula isiliva akaveli ukuthi inini imile la sho la khona unabafana sho ngapha ngishiye nefoni endlini hayi manyamthela halo muntu hayi bafu asana Sipho sa. ngisazi yabona kumina ngishayifile Aphatha nale phone. ngiphetha ile baby yakho le hospital Khuluma nanda. awuzakhuluma naye efoni yasa Tangale umuntu wakho lo ntanga. Hayi. Mina azibe ngimthembile bengithi uzoba nomuntu omfunayo. ngenza ibhetri umuntu yambona ngenza ibhetri Ntanga ungwentanga ngoba ngimmelana nje. ngenza ibhetri I'm sure la mama skite angidla mama ntanga futhi ubalele nje. Ubalele nje. hayi ngizomshanga amabhulu at least lesakho siyakuthanda baba hayi Phela mina fethu baby fethu uyothanda mina. Amfuthi ngiyamthanda. Yabo. Manje ngisho ngabe ngifana nawe antanga bayi mina ngithole wrong antanga ukuthi umkhaphisane nje ukuthi umuntu wakho. awungenza isilima ngikwazile Antanga ngilaphi ntanga ubuye kuphumele ntanga yabo. Ntanga kumele umbheke umuntu. Uqala umbuzo ukuthi umuntu kanjani. Ngabona esisami la. abafo at least ngijabulile as long as manginawo Abafo. Athele iphela yo. bafo nathi lesakho Samba sakho. Lo ngani? Angiyaphila. Ande business abangana nawe. Akubizi nje ngoba sinakhona nabo. Uhlale ngaphandle kwakho. Amasaka asithi Vale, quando cozinha, vai muhle so. Yo angazi nawe. Avele ngathanda umntwana lahlala endlini zakhe la kwena. Yo, manje beniyaphi manje benginibuza ukuthi beniyaphi? Awu bese ngishalo bengikhapha nawe mfowethu. Etsale ingane ethi idlala ngayo le. Ayidlala ngayo yami. Vele zishapha ngalo mngane wakho. Angazi nami ngigcine mina ngazi ukuthi uphi uyenzani nabo bani. Mabona nje ayikho into sampoya. Angazi hambe ebuza yena. Waye ubuza mina. Zongifaka endabeni engazazi. Bese amngane akhe. Afetha ubafika uzocasubeke lapha nje hayi ungacabangi njalo wena ubafubaleke kuhlala wona uyazi la afetha uzocasubeke futhi share rama ngani uzobona ne okay bye bye hey kone khohla yasi yini lokhohla nasondela yini ba ini siyathandana sona hlukana kanjani ini inkinga phela izo uyazi na Hi good night bye bye
Unathi sana sami ngikuthanda kuyazi ngiyazazi ukuthi usangithanda. Bye bye. Kunjalo vele. Ngenza isilimu. Niyadlulana bo. Yazi angithandi umuntu engenza isilimu. Just ukuthi nje ekhaya nje yabo benento eziningi kazi uma uyamazi uyayithanda nje irasi. Kumele ngiwashe izinto ngezinto eziningi. Ekini musiki la. Ayiyaqo. Like inkinga akazali, anye ngizele isiphathe njani. Ongizali. Yini yami neyakho seyiphelile sami. Mana bafuna badala hlala intombazane emkhulumisayo wazingadla futhi lethe ebihambela isipeshal Ngingangithandi ngenza isilimu. Ngicanga lengane uyayibona iqinisile la kuhlala phansi ngengane lapha nginamasoulmate nje kwazi Lobuhle. Maka nami ngithandi ngenza isilimu maka ngiyaxolisa for lento uqeda ukuyenza. oyenzayo phakathi kwabantu wayengangitshelisi iy'thunzi phakathi kwabantu bazothi nje abantu njengoba ubheka usele nalo uphinde nje usele nalawo umlomo sisiyisho ishoba lokusiphumela ebemele kwade kodwa bekachazelelekanga ukuthi kwenzakaleni sacela umchazele ukuze understand efisula imtshele kangaki phela ngiloko ngitshelana nawe nawunami sorry sisi ngizama ukukuhlonipha ngicela sihloniphane ukuthi nangu kwakho uzile wazolalela ukutshengisa ukuthi ngiyancane kodwa kukho okuningi sikhulumela ngazifakazana wangijoyeli mina ngiyena ubaba sisi ngiyakuhlonipha wena ungihlonipha uyenzani lokho hayi bo bakumele sileke bhuti ngizokushaya mina angilingi ngiphethe i-stress zami nawe uzonginyanyisa ngekhanda Siyaxolisa. Kaya ngoba ke khuluma wena kunankinga kodwa usudlala nje ubhuti wakho ngena apha yanyanyisa lento yakini nina basekhaya nje abafuyi izinto njengayo kodwa kukho okuningi ngiyaxolisa ngoba ukuphatha kabi lokho Moya ngibona. Anginawo amaningi nje, anginawo amaningi. Uthando lwami dale lubanzi lujulile, ngifisa ukuchitha insuku zokuphila nawe. Ithemba lami dale liyophelela ku